Siyabingelela egameni likaJehova elinamandla. Bazalwane, namhlanje sicela sibheke incwadi uMathewu 4 verse 19. Ufundeka khona kanje. Wayesethi kubo, "Ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu." Lisho njalo izwi bazalwane namhlanje uthi uJehova masimlandele sibe ngabadobi babantu. Ngabe mzalwane uyafisa yini ukuba umdobi wabantu? Ngabe mzalwane uyafisa yini ukwenza umsebenzi uNkulunkulu akuthume wona emhlabeni? Namhlanje uNkulunkulu ufuna abazalwane abazoba ama-recruiters akhe, abazalwane abazohamba belanda abantu, abazalwane abazokhuluma iqiniso, abazalwane abazokhuluma izwi likaNkulunkulu kubantu emhlabeni. Mzalwane, ngabe uyabadoba yini abantu? Ukudoba abantu bazalwane kuqala kuwe endleleni oyiphatha ngayo, i-character yakho mzalwane, kuye ekhaya mzalwane ohlala kule, ekhaya kini, ekhaya kwakho, ukuthi wenze njani mzalwane. Ngabe uyabadoba yini abantu? Kuhambe mzalwane kuye enkonzweni lapho mzalwane akhonza khona. Bazalwane, kuye kube nento engiphazamisa kakhulu ngamabandla, abantu esilinde ukuba bebe abantu abayukukhanya emhlabeni, abantu esilindele ukuba babe ngabadobi babantu, kodwa sithole benza izinto ezingahambisani noNkulunkulu, kepha benza izinto ngaphansi kwegama likaJehova. Bazalwane, emabandleni kunezinto eziningi ezenzakalayo. Angikho-ke lapho bazalwane, kepha benginombuzo ukuthi ngabe mzalwane uyabadoba yini abantu ebandleni mzalwane? Ngabe uyabadoba yini abantu? uNkulunkulu namhlanje uzofuna abantu abazodoba abantu bakhe, abazolanda ibandla lakhe. Lokhu mzalwane kudinga umzalwane ukuba qine kuNkulunkulu, ukuba hlale kuNkulunkulu. Kudinga umzalwane ukuba qine phambi kukaNkulunkulu, ehambe ngokuthanda nangemfundiso zikaNkulunkulu. Bazalwane, ukudoba abantu akuchazi ukuthi uze uhambe umemeza ushumayela izwi likaNkulunkulu. Kudinga wena mzalwane ushintshe i-character yakho mzalwane. Babekubuka abantu bebona uNkulunkulu uqobo lwakhe kuwe, bebone ubukhulu bukaNkulunkulu, bebone indlela omthemba ngayo uNkulunkulu, bebone indlela ohamba ngayo, ngisho emphakathini, ngisho ezweni, ngisho emhlabeni bazalwane, indlela owenza ngayo mayidoba abantu, indlela okhuluma ngayo mayidoba abantu, indlela ohamba ngayo mayidobe abantu bazalwane. Akudingi ukuthi uzukhulume kakhulu, akudingi ukuthi uwenze kakhulu, but i-character yakho mzalwane mayibe yiyo edonsa abazalwane. I-character yakho makube yiyo eshintsha abazalwane, makube yiyo efisa uNkulunkulu ohamba naye. Ngenxa yokubona wena mzalwane indlela ohamba ngayo phambi kukaNkulunkulu, indlela ohamba ngayo phambi kukabantu, bazalwane asishintshe izindlela esenza ngayo, masishintshe i-character yethu, masishintshe i-behavior yethu. uNkulunkulu namhlanje ufisa thina sibe ngabadobi babantu. Ukhuluma nathi namhlanje ukuba indlela esenza ngayo asishintshe bazalwane, ukuze sizokwazi ukuzuza abantu ezweni, sibabuyisele eqinisweni, sibabuyisele endaweni kaNkulunkulu bazalwane, babandleni ezweni, emhlabeni wonke, emakhaya ehlala kuwo bazalwane, sibe ngabadobi babantu. Thobeka phambi kaNkulunkulu, kepha kudinga umzalwane ukuthi aqine, ahlale kuNkulunkulu, ahlale kumazini uNkulunkulu, ahlale kuNkulunkulu njalo. Sicela ukuba ngabadobi babantu. uNkulunkulu asisize bazalwane, sihambe ngokuqonda nangokuthanda kwakhe endleleni, sibe ngabathobekileyo njalo, singakhulumi kakhulu bazalwane, kepha asenze kakhulu. Ukukhuluma sikunciphise manje, sesikhulumile, kepha manje sekudingeka ukuthi senze. uNkulunkulu uzosicela lokho ukuthi sesikhulumile, yesi, sesishumayile, yebo, samemezela, kepha namhlanje masibe ngabadobi babantu buthule, singabe sisakhuluma bazalwane. Abazalwane sebekhulume kakhulu emabandleni. Into engiyibonayo bazalwane abayenza kakhulu, mina engibonayo bayakhuluma impela ethi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Mawuthi ulandela izenzo zikamzalwane esehlile epulpit adeshe ethi nomntwana kaNkulunkulu usindisiwe, mase izenzo zingahambiselani nokukhuluma kwakhe, bazalwane sincipheseni ukukhuluma, asenze njengamanje, senze, yesi, singabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe, kepha senzani? Ikuphi okuprova lokho? Ikuphi okuprova ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe? Ikuphi okubonisa lokho?
Bazalwane, asenze njengamanje uNkulunkulu ufuna sibe ngabadobi babantu. Asilande ibandla lakhe silibuyisele endlini kaNkulunkulu. Siye ukukhuluma bazalwane, ngoba bazalwane iyangimangaza lento ukuthi umzalwane esitshele njalo ukuthi njalo maye epulpit efike ethi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Bazalwane, thina sifuna ukubona imisebenzi, sifuna ukubona ukuyibonela thina ungasichazeli. Musu usichazela mzalwane, asibone izenzo zakho, asibone ukwenza kwakho ukuthi yes umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngoba bazalwane bawunemali eningi awusichazeli ukuthi nemali eningi, sibona ngezenzo, sibona ukuba rich kuwe, sibona izinto zenzayo ukuthi unemali. Yes imali unayo. Musa-ke nawe mzalwane ukusichazela ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Yenza mzalwane, sebenza mzalwane, ukukhuluma kwakho makuhambiselane nokwenza kwakho. Ezusho ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe, masibone thina, sizibonele thina lokho. Ungasichazeli njengamanje uNkulunkulu akasafuna isichaze, njengamanje uNkulunkulu akasafuna isikhulume kakhulu. Kepha uthi uNkulunkulu masimlandele sibe ngabadobi babantu. Yena uzosenza abadobi babantu. Uthi masimlandela kasho ukuthi asikhulume, uthi masimlandele yena uzosenza abadobi babantu. Engikuchazayo bazalwane, masiyeke ukuyigqamisa, masiyeke ukuzibukisa kubantu ngokuthi sihambe sikhuluma sithi sinabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe yethi singenzi lutho. Bazalwane, akube umsebenzi efakazela ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe. Akube izenzo zethu ezifakazela ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe. Ngoba mzalwane mawurisha ukhulumi, sibona ngokwenza kwakho ukuthi yebo unemali. Nakalesi sikhathi bazalwane ngizocela abazalwane besiyeke ngokusitshela ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu basindisiwe, kepha imisebenzi yabo i-opposite. Namhlanje uNkulunkulu masimlandeleni, uzosenza sibe ngabadobi babantu. Siye ukukhuluma bazalwane, senze. Ngizocela ukuthi abazalwane benze namhlanje. Ngizonxusa ukuba abazalwane besukume, benze, behambe ngentando kaNkulunkulu, benze imithetho kaNkulunkulu akabayelele ngayo. Bazalwane, siyabonga. Amen.